uyinkosi ephakemeyo. Asikhonza uNkulunkulu. Mhlambe ke kudlale kwezinye indawo kuthiwa kuyakhonzwa. Sokhonza uNkulunkulu wangempela bazalwane. uNkulunkulu okwazi ukulondoloza umuntu. Hlalani phansi bancane, hlalani phansi. Hallelujah. Ngicela ukubingelela nje ngingaze ngikhahlele. Amen. Hallelujah. Ngicela ukubingelela ingceke zikaNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Ngiyabingelela ehambele lenkonzo ubumbano. Amen bazalwane. Ngiyabingelela ingceke kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela to all the ladies isibala ekhaya. Sanibonani. Sanibonani malady. Abekho ama ladies la endlini. Hayi bonina. Nenza njani kanti? Sanibonani ma worshippers. Nazi nabahle. Ngaqala ngayi worship ke. Uyibona nje itrainwe kuyi worship. Ayisukude isuka nje la eceleni, isuke ngapha yaya ngapha kuphela nje. Kusho kusengenzakala noma yini la ngala. Noma ngabe yini sengenzakala. Akaze ngicabanga Intshumayelo nangelilodwe lami. But look at God. So ngizomemezela. Yesa bazalwane ngizokwenzani? Bese ngiyahamba. Ngizomemezela ukuphila. Ngizomemezela uJesu owukulunga noyinsindiso. Ngiyakholwa ke ngisindiswe ngiyamthanda uJesu wayisiza impilo yami. Yesa bazalwane. Wayisiza impilo yami. Wayisiza phi ke? Wayisindisa kanjani? Wayisusa noma wayikhipha olakeni lukaNkulunkulu ngensindiso. Khona la engasabalelwa khona ngenxa yensindiso. Akukho engakwenza ukuze ngithole insindiso. Akukho engakwenza ukuze ngiqualifye ukuba umKristu. Anginikelanga akaze ngisacrifice inkomo nambuzi, angishingisanga impepho. Akaze ngikhiphe iminikelo emkhulu. Akukho ngisho okuyimisebenzi engakwenza ukuze ngiqualify usindiswa. Ilithi iBhayibheli kaNkulunkulu insindiso ayizi ngemisebenzi. Ayizi ngemisebenzi. So in this generation sesishunyayeza ukuthi kuzwe uthola into zakho ufaka something uJesu akenzi njalo. Ukuze ubusiseke faka something uJesu akenzi njalo. Uthando lakhe lu unconditional. Akusetshenzwa. Saphi umusa ukuba sindiswe sifinyelele ekulazini iqiniso asikhokhanga asiphaphathanga asigwedlanga sathola umusa. Nabangaqhamuka indoda enkulu ethi ngaphezulu ifike ithi uma ungakhipha nje u50,000 nganyama uzosindiswa. Fonele mina. Fonele mina. Konke okwenza ukwenzela uNkulunkulu kwenza ubusisekile enhlizweni. Lithuzo likaNkulunkulu unganikeli ngoba konke okwenza ukwenzela udumo lukaNkulunkulu. Asifuna abantu belahle sesimile sathi lethi 1,000 kuze usini. No, akho 1,000 kwaJesu. uJesu kwazi ukuyisindisela yena umuntu. Ukwazi ukuthi hayi bazalwane. Uma singalikhuluma phela iqiniso sizophuma lana libe necala. Hallelujah. Ngiyanibingelela bazalwane. Ukholwa kuze ngemisebenzi. Umuntu uma esekholwa ubonakala ngezithelo. Thiwa kunezithelo zikamoya. Thiwa kunezithelo zenyama. Kuthiwa ke bese salele ezithelweni zenyama umele ukuphenduka ukuze afinyelele ezithelweni zikamoya. Uma esekholwa ubonakala ufebe unqaba bona ukuza kuya. Ubonakala mange baleka
ufaka wona kubonakala uba isigqila sezinto engenasidingo kusuka ngobe hey bazalwane uma umuntu ekholwa noma umuntu esekholwa ukholwa akukholwa okulandwa khona ngezikhwepha abantu bakubalekela ukukholwa abantu abasha abangangathi because batshela ukuthi esontweni kuzwa abantu abaperfect abafaka amaqhoks nengubeni nokucobezelayo abazi ukuthi uNkulunkulu ufuna izoni bazalwane uNkulunkulu ufuna laba kuthiwa badeliwe bonile abakhiphi bezisu ifebe iphingu yibo bonke laba abafunekayo embuso abathakathayo abanenhliziyo ezimbi kanti obani abazophenduka uma bengezi laba abangekho la ngoba niyakholwa ngithi nini khona laba abangekho la umbuso nje wezulu ususondele khona umfundisi odlala ngayo lento othi uJesu uthi udlala ngento yasekhaya lento akayishoyo bazalwane it's an opposite yezinto eziningi ayishoyo ukuthi uma ujima ungena idemon nana wenza ukuthi abantu abajima ubengeze esontweni ngoba shuthi baye ejimini banjani uyabalahla yabakhondema uNkulunkulu bazalwane love each and every one of us. It's either umuhle uyabukeka or awubukeki. God loves you so much. God loves you so much. uNkulunkulu uyanithanda bazalwane. Izwani lolu thando. Yekuthando thini lacula asinike noyise qhubekani ke sesithiwa bantwana haleluya yekumusa yekuthando sesingabantwana bakhe yekuthando siyizihlali uJesu uthanda wonke umuntu akekho namandla okulahla omunye uyedwa umahlulela umuntu uKristu Jesu yena yedwa wahlala eCalvary ngenxa yezono zethu athi akanasono namawe uyazikhohlisa uzenze ngcono phakathi kwethu ngoba ekwazi ukushumayela kahle igama lami ngusisi isibongo ngakaGwala ngokungibiza uNkulunkulu wathi ke ngomvangeli wezwi likaNkulunkulu. So I try by all means ukuthi ngabalimaza abantu baNkulunkulu ngoba akekho umuntu onabantu akekho umuntu onabantu noma singabanjelwa ekhungeni wethile siboshelwe emabhandeni athile but akekho umuntu onabantu. I'm sure of that. I'm not afraid to say that. Akekho umuntu onabantu abantu abakaNkulunkulu. Yes bazalwane. Okay, I'm here. Ngicela usise ngizofunda nayo bani? Khona. Ngisaqala zana thatha iBhayibheli. Noma worship la kanjani manje? Khona umhlabelo ngibusisa abazane ufanele uhlabeleleni. Othini? Angipha amanzi kancane. Uphuma ngobe. Amen. Uthini? Haleluya. Manje ngiqale phansi manje ngiqale phezulu. Ubone lelo colo lelo?
Angilalanga bazalwane izolo ngikhambile ngiyangazi makusemtubane ukubhuti konje. Kuphi? Kahlabisa. Besinabo laba ngiyaxaka mase bebhuqoza amalokhuzana mina lokhu ngozele izolo bazalwane. Amen. So nje isikhathi noma ngesikho singesisa bazalwane uJesu yashunyayela. Amen. So angilalanga ke mina ngikhumula amaqhosi ngathi ukuthi usidangoke sekumaqhosi namandiki namandawo nangoke. Nomnye umzalwane owangifonela ke ethi yabona masikhumula amaqhosi Magwala. Khona into ngisuke sengiyibona kuwe ngathi hawu yini kahle wena amaqhosi ami nje aka Steve Madden ngwabeka eceleni ngishumayela. Usubonani? Ngoba amaqhosi ami lawe ngayithengela wona ngoba ngifuna ukushumayela uJesu ngawo. Wena mase ngiwakhipha ngoba eceleni khona usukubona. Hawu mzalwane. Hawu mzalwane. Hawu. Exactly darlings. Amen bazalwane. Bazalwane ngiyani uyabona? Phela sibe sihlekeni guys. Singabi asicindezele khona nje fanele ukuzwa ukuthi haleluya. Haleluya. Siya intombazane nje mayikholwa uyiba muhle. Hamba kahle emhlabeni uvele ngenkambo ngokwenza kahle. Sebenza khuthala. Khuthala. Ngisho ekhaya mekade kwenze wena. Methu angane mama jabona namhlanje kolobhe ugwalo. Meyibuka amathayisi. Amen. Hallelujah. Okay. Izenzo chapter 16 verse 16. Kusukela ku16 asikamthoni namanje uThembi. Wendlunkulu. Mayibe iphunge imnandi. Miso yakho. Mayibe iphunge imnandi. We don't as-attack namhlanje. As-attack. Sifuna ukuthi noma usathane ecuphile la cupha khona ecanga ukuthi sizo-attack, as-attack. Sizomtshela nje ukuthi uNkulunkulu wethu ubani unamandla angakanani. Mayibe iphunge indumiso yakho. Indumiso yakho. Kodwa yabona uma uzoyicelela uthi enkulunkulu indumiso yami ayikebe iphunge limnandi kuwe. Jesu mayi
Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Verse 18, verse 16. Hallelujah. Chapter 16, verse 16. Hloko sithi Paula uyaboshwa. Sizofunda bazalwane 16. Kwathi siya endaweni yokukhuleka. Kwahlangana nathi intombazane nomoya wobungoma. Eyitholela abaniniyo inzuzo enkulu ngokubhula. 17. Yona yamlandela uPauli nathi. Yamemeza yathi, laba bantu bayizinceku zikaNkulunkulu ophezulu konke. Ezimemezela kini indlela yensindiso. Yezwa yakwenza lokho izinsuku eziningi. Kepha uPauli esecasukile waphenduka. Wathi kumoya, ngiyakukulaya egameni lika Jesu Kristu ukuba uphume kuyo. Wayesephuma ngaso leso sikhathi. Kwathi abaniniyo sebebonile ukuthi ithemba lenzuzo yabo limukile, babambana oPauli noSila. Babahudulela esigcawini phambili. Bababamba uPaula noSila. Bababamba uPaula noSila. Sorry. 19. Kwathi abaniniyo sebebonile ukuthi ithemba lenzuzo yabo limukile, bababamba oPauli noSila. Yes. Babahudulela esigcawini phambi kwababusi. Yes. Babayisa ezinduneni bathi, laba bantu banyakazisa umuzi wakithi bengabaJuda. Yeah. Bafundisa imikhuba esingavunyelwe ukuba siyimukele. Yeah. Siyenze thina esingamaRoma. Yes. Isixuku sase sibavukela. Yes. Nezinduna zayala ukuba bahlutshulwe izingubo. Yes. Bashawe ngezinduku. Yes. Sezibashayile imivimbo eminingi, zabaphonsa etilongweni. Yes. Zayala umgcini ziboshwa ukuba abagcine impela. Yena eyaliwe kanjalo wabaphonsa etilongweni elingaphakathi. Qhubeka. Wabopha izinyawo zabo ogongolweni. Qhubeka. Kepha phakathi kobusuku oPauli noSila Qhubeka. bekhuleka bemdumisa uNkulunkulu ngamahubo, iziboshwa zabezwa. Yebo, qhubeka. Kwavela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba okukhulu. Qhubeka. Kwaze kwazanyazanyiswa isisekelo setilongo. Kwavuleka khona lapho iminyango yonke. Yes. Kwathululuka nezibopho zabo bonke. Yes. Kwathi umgcini ziboshwa ephaphama. Yes. Wabona iminyango yetilongo ivulekile. Yebo, qhubeka. Wayesehosha inkemba efuna ukuzibulala. Kothiwani? Ngokuba wathi iziboshwa ziphunyukile. Qhubeka. Kepha uPauli wamemeza ngezwi elikhulu. Shono zethu. Wathi umzilimazi ungazilimazi Qhubeka. ngokuba
Yeah, okay. Thank you, Zethu. Bazalwane. Hallelujah. Bazalwane ngathi senishumezekile nje. Sengiqedile yini mina kanti? Wazi washumayela kahle Zethu. Lana bazalwane izenzo lezi. Konje izenzo zokwe-New Testament nezokwe-Old Testament. Shuje asikhulumi nge-Old Testament, ngezitori ezazenzeka uJesu ngabukhona. Zokhuluma la khona uJesu esekhona. Sikhuluma thina phela singabantu balento la khona uJesu esefikile. Sileso sizukulwane sokuthi thina uJesu sesiyamuso. Okay? Yeah. So, kuleli izwi elifunda uSizethu. Uthiwa uPaulo noSila babehamba beshumayela izwi kaNkulunkulu. uPaulo was one of the men of God emthemba kakhulu uNkulunkulu nje ngezikhathi leziya. Uthobe behamba beshumayela kubonakala intombazana eyayinomoya wobungoma igijima ibalandela. Inani intombazana? Yenzani intombazana? Uma ibabona labantu yamemeza. Waqala yona yamemeza inomoya womngoma bona banomoya kaNkulunkulu. Yathi laba kwasoyona bengakasho ukuthi ningobani nina lento ithini. Alule bazalwane. Hlala nje, hlala lapha eqaleni. Hallelujah. Kwamemeza intombazane imemezela into yabantwana bakaNkulunkulu. Waqala yona yamemeza. Kwenze njani ukumemeza intombazane iqala? Isizathu sokuthi intombazane imemeze ukuthi izwile ngesikhathi beqhamuka ukuthi lamoya ngizohlangana nawo uyawehlula umoya kimi uyangiphoqa ukuthi zonke izikhohlo ezayihlela entombazaneni sithi phela uJesu inkosi uJesu uyabusa umele ukumemezelwa. Haleluya. Kunezimo ezizokubonakala. Kunezinto ezizokubonakala. Zithi kusezoshada sesime kanje. Usezothola umsebenzi ake sime kanje. Simemeze qala engakasho. Ubona izinto kaNkulunkulu ihamba kancane. Uqale kumemeza abantu abarong empilweni yakho. Uthi uNkulunkulu wakho uthe bekunikeza ama-photocopy ezulu kanti kusezinto zakho. Ngoba uSathane uyazazi izinto zakho. Lithi izwi kaNkulunkulu wake wahamba uSathane waya kuNkulunkulu kungena ingelosi wathi uNkulunkulu bengisamcela. Wathi bengisamcela ngicela. Lithi mina uSathane wangena kanjani ezulwini wayocela. Shit damn it man. Ungena kanjani ekhali kaBaba ey'taladini zegolide ayocela umphefumulo wethu wangena-ke mind you ngoba efuna ukwenza sure ukuthi noma uSathane noma engathola noma yini la kulo mzimba. Hallelujah. Qhubeka laphana zethu sizwe ukuthi intombazane yathini. Qhubeka zethu. 17. Yona yamlandela uPauli nathi. Yes. Yameme Sizoyala imoya memezela impumelelo yenu ngesikhathi engasiso. Uyamemezela umemezela ngoma wrong. Ngoma wrong. Bazalwane ngoma wrong. Izwi yini kodwa umoya. Yini izwi kodwa umoya. Izwi lona umoya. Ivangeli yini kodwa umoya. Iqiniso levangeli yini kodwa umoya. Akusiwo kaNkulunkulu. Umemeza uJesu ngomoya ongasiko.
sizoyela imoya engasiyo ngegama likaJesu. Uthi yonke imoya ememezela impumelelo yethu okungasiyo siyayala ngegama likaJesu. Izwi yini kodwa umoya kusiyo. Umoya kusiyo. Qhubeka zethu. Yabeka isikwenza lokho izinsuku eziningi. Yakwenza lokho iphindelela. Ngoba umuntu uma izoconvince ukwenza ephindelela, akutshengisa ama-angel ukuthi lento ingenzeka nakanje, ingenzeka nakanje, ingenzeka nakanje, ingenzeka. Uyabona le nto uyabona. Indlela engenzeka ngayo lento uyayibona. Aku-understandiso okokuqala ngile ekhaya ngathi isisekela kube yiso. Isisekela umuntu uKristu Jesu. Lithi gcina akekho umuntu ongabeka esakhe isekelo phekwa lesi somuntu uKristu Jesu. Thowa memezela kakhulu ngecomba sebethule abantwana baNkulunkulu bethi cha soke sizwe Nkosi. Qhubeka bathini zethu. Kepha uPawuli eseqasukile waphenduka. Uqasulwa yini uPawulu? Uqasulwa umoya. Uqasulwa umoya uyezwa ukuthi yini sikwathi umoya. And uyena umzalwane kodwa umoya. Yini bandla kodwa umoya. Eish. Yini ivangeli likaKristu kodwa umoya. Awu. Kwezakala uPawulu ethi hey. Ngoba moya ngcolile. Wathi mongcolile uthini sese? Wathi-ke kuwumoya, ngiyakuyala egameni likaJesu Kristu ukuba uphume kuyo. Uthi umyala egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uyala umoya. Hallelujah. Uyala egameni likaJesu uKristu waseNazaretha uyala umoya. Jesus. Hallelujah. Uyala umoya. Uthe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha phuma moya. Ukuthi khona ongasikho kaNkulunkulu la endlini. We are going to count this our God. Konke okungasikho phuma moya. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Oh Jesus. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Phuma moya. Oh Jesus. Egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Egameni likaJesu. Uyawuyala uthi phuma egameni likaJesu. Uyazi intombi yami ngelinye ilanga uzovuka uthi ingane ikhala uthi egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Oh Jesus. Ukhosani moya. Qhubeka zethu. Umoya-ke awuchithanga sikhathi wawusuphuma. Umoya uchithanga sikhathi. Kanti wena la unika umoya igunya empilweni yakho. Jesus. Ngoba uma uyawusoft. Uma uhanjelwe indoda nje uganile, usiyokhala. Ngabe uxosha umoya. Uma ugibele kumnyeni wakho. Hayi ngobe mubi umoya. Nganashade emuhle nje. Yini manje umoya. Khona bangaunderstand ukuthi asisempini yini bazalwane. Sisempini. Hayi enyama kodwa sibhekene namaqhinga omkhathi. Silele sifuka. Usathana ufuna noma ubani azomgwini. Lithi unjengebhubesi. Akafana lo. Ufana yabona lithi unjenge. Futhi akasili uzenza lona. Qhubeka zethu. Abaniniyo intombazane sebebonile ukuthi ithemba lenzuzo yabo limukile. Bababamba oPawuli noSila. Kuthiwa ke laba abanye ababebona ukuthi akithi lo sisi ubekade ephaphathisana enza sayisana yonke into. Amen.
manje babona laba abanye kade baphaphathela ebavulele bavalele ukuthi manje hayibo nangilona esememezela into wrong ngomoya o-wrong wenzani bangathatha usisi bathatha abazalwane bathi asithathe laba because kubuye ngathi baconvince lo wethu ukuthi akashintshi ukumemezela akashintshi indlela amemezela ngayo bathatha usisi obayinomoya womngoma ngiyacabanga bembuza wenzani usiqhatha nama-minister wenzani usiqhatha nabaholi thatha lento wenzani thatha lento kuthiwa babathatha uPawula noSila babafaka etilongweni base beyala iphoyisa ukuthi laba bagade futhi ababaphosa weze awufunde laphana ukuthi ngesikhathi bephosa funde babayisa ezinduneni bathi laba bantu banyakazisa umuzi wakithi bengabaJuda uthi-ke laba bantu banyakazisa umuzi wakithi bengamaJuda yini lenyakazisa umuzi umuntu uKristu Jesu ngoba uJesu mayisefikile empilweni yomuntu unyakazisa imizi hayi umuzi intombazana bekuthiwa angeke lazaphumelele kwagujwa kwahlatha isithombe sakhe ngenalithi kuvele kunyakaza imizi umeke wathatha uJesu kuzwakala imsindo nabo bengaboni ukuthi umuntu kuzwakala imsindo kuthiwa hayibo ake nimthathe niqale phansi nivuselele leya nteleze sasimqhele ngayo kusho ukuthi uphi njalo awuyibuzi ngani ukuthi uphi intombazane njengoba bethathwa laba beyola befakwe etilongweni usele emumva nomoya onjani o-wrong uzoqhubeka shumele ngomoya wrong kuboshwa abantwana bakaNkulunkulu ngoba njalo umntwana kaNkulunkulu uhlangana nokuzingqinamba nje ngoba lethuzo kaNkulunkulu uNkulunkulu abantwana bakaNkulunkulu abakholwa nguye abamethemba uyabakhulula kukho kuzo zonke nje izinto so ngiphatheka kabi angazi noma la sisi wagcina ephendukile ngoba mina waphenduka ngiyabonga baba waphuma umoya waphenduka yabona ngiyafisa baba ukuthi ngithola ingxenye ethi waqhubeka nosho ngoba umshumayeli lo yana yeah hallelujah so bazalwane lethi sitshengisa ngosobala ukuthi umntwana kaNkulunkulu mayihlaselwa eplanelwa amatilongo noma efakwe etilongeni ungesabi lokhu kwake kwenzeka kwaba kwenu mase kwenzeka kuwe ngabe ngathi kusha kungabe sengathi itilongo lakho lisha alilisha leli itilongo elesikhathi kuzodlula mntana baba kuzodlula into yesikhashana nje lena ezonyakazisa ukholo ngoba ukholo ngathi ungahlala unyakaze ukuze umuntu akhumbule ubunjalo bakaNkulunkulu ngoba mase relax kakhulu athi ohlabelelo nginqanda nangenhlupheko uNkulunkulu umuntu imvelo yakhe uyakhohlwa uyalibala uNkulunkulu mesenza indlela engcono yokumnqanda nangenhlupheko mawuzwa inhlupheko uyanqanda jikisa sithi indlela ungwele uThixo sokwavela ngokuzuma kuthiwa ngesikhathi bethu ngcwele kwavela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba ngoba usefikile namandla usefikile amaqiniso akusho ukuthi kwaba uphazima kweso ungcwele zethu kwavela ngokuzamazama komhlaba kwavela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba
uyangifundisa njalo